Yaba mfowethu, yazi sometimes ngeke ngimzonde ubaba nomama ongizalayo. Ngeke ngibazonde abazali bami. Kufika isikhathi nje ukuthi angibabhlokhe, ngingabakhulumisi. Eminyakeni edlule ngeke ngasuka ngehla ngaya ekhaya. Ngifike ngahlala nabo phansi ngababuza, baba nomama, niyakhumbula kodwa ningikhulise kanjani? Bathi awasakhumbuli nganethu. Sikhumbuze wena. Ngathi baba kade ungishaya ungithuma izulu lina, ungihlukumeza, ungivuse ekuseni ngovivi, ungivuse ebusuku. Ungihambisa ukhala olude, ungihlukumeza baba, ungihambisa ngeenyawo. Wathi ubaba usuqedile. Ngathi angikawuqedi ngoba ngangihlose ukutshela umama nendaba zakhe. Ngamtshela umama ngathi baba, nawe futhi ngokunjalo wawungishaya ukuthi ngingangeni la ekhaya ebusuku, ngingahambi namantombazane, ngingahambi nabangani bami. Zonke lezo zinto zikungihlukumeza. Kusho mina ngibalisa. Umama wathi yena akanawo amazwi. Ngathi mangiphendukela kubaba ngimbuza ubaba ngithi baba uthini ngaleyo nto wena? Nawe baba ngabe engabe unawo namazwi ongawasho. Wathi ubaba obani abakhuliswa kahle. Ngabaqamba ngathi osibani bani bakhuliswa kahle, osibani bani babengashawa, osibani bani. Wayesengibuza ubaba ethi baphi njengamanje? Ngathi naba ngiyababona. Wathi benzani? Ngathi baphuza isiqatha, babamba inkunzi. Wathi banani? Ngathi baney'ngozi namanxeba namacala. Wangibamba ubaba wangiqabula isibhongo. Wathi look at you ukuthi unjani. Wangiphinda wangishaya. Bangilalisa phansi noma bangihlanganyela bangishaya bathi ikhanda lakho alisebenzi. Le nto yakho ayisebenzi le. Bathe le nto yami ayisebenzi le. So manje angisazi ukuthi umina ocabanga kancane noma kumele ngikhuphule izinga lala. Look at me. Wow.